Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Makukuthi umushakile channel ibizo lami ngumlekeleli uMfokambanjwa uKhathini. Umagutshwa ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Yingwele bafowethu ehamba namabhubesi. Namuhla ke bafowethu angihambi ngedwa njengoba ngangithembisile ukuthi abelaphi bendabuko isango labo sesolivula. Inhloso ke yinye ngokuvula isango labelaphi bendabuko ukuthi basilethele impilo. Ukuthi la sigula khona kufanele basisize kanjani, kufanele sisizakale kanjani. Namuhla ke samukele undaba ezitha Mageba. Baba niyaphila baba? Siyaphila ndaba ezitha omkhulu. Hayi siyaphila kakhulu baba. Ade agcina. Namhlanje sivakashela abantu abakhulu basebukhosini ondaba ezitha. Ayisazani baba. Ndaba ezitha kunomuntu la mfowethu oqala ukulibuka lo hlelo lwempunga yesintu. Wathi walibona kukhona undaba ezitha. Baba. Ungasithatha mhlawumbe usibeke ukuthi makukhulunywa ngoMageba, kukhulunywa ngobani, undaba ezitha abantu balekelela kuphi, undaba ezitha uyisangoma, undaba ezitha uyinyanga, undaba ezitha balekelela kuphi abantu. Mina ngwakaNongoma. Yeah. NgwakaNongoma esigodini sasebhanganoma. Ngokudabuka. Lapho isekhaya kithi lapho kwaZulu eBhanganoma. Okay. Then basuthe ekhaya komama ekwaDlamini. Esigodini sakuMbuzi. Kuseyindawo ke yakhe levele uMandlakazi le lapha esizweni sakaNongoma. Kunendawo nje ekuthiwa uMandlakazi. Okuyisizwe esikhulu kakhulu kuwo wonke amakhosi aseZululand noma kuwo wonke amakhosi akaZulu Natal. Isona sizwe esikhulu kakhulu ekuthiwa isizwe sakaMandlakazi. Inkosi yakhona khona inkosi ayidume kakhulu ekuthiwa uYibhebhu. Kwesotshata esongobe. Laphana ke Bhanganoma ngisekhaya kwaZulu. Yeah. Mase ngiba yilongwe lapha kwaDlamini. Okay. Iwazichaza indaba ezitha omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi undaba ezitha uyisangoma, umthandazi, uyinyanga. Njengoba la kwempunga yesintu indaba ezitha uza njengobani? Mina ngathi ngiyinyanga. Uyinyanga. Ngeke ngisho ngiyisangoma phela isangoma sekungenye into. Yeah. Mina ngisebenzisela amakhambi esintu. Ngiyahamba ngiyomba amakhambi esintu. Kuhlanganisa umuntu ogulayo. Yeah. Kodwa mina angihloli. Indaba ezitha uyabona la emakhambini akho ayingufakazi ngako kulomfanekiso oqoshiwe ngingasiqhelelanisa. Ngiziqhelelanisa indaba ezitha ngoba ukukubiza kwami ngikubiza ngoba ngiyazi ukuthi khona ikhambi onalo eliyinkinga kakhulu. Amakhambi wona yona into engiphiwe yona. Abantu abadala nje bangiphili nje bangifakazi indaba ezitha, kufakazi indaba ezitha. Bangiphi ikhambi. Manje iphuthe esilenzile indaba ezitha suke sashiya Imbiza. Le ngifisa sizokhuluma ngayo indaba ezitha. Uyabona mfowethu mina ngikholelwe ekutheni kuhle ukuvikela kunokwelapha. Kuhle kakhulu ukuvikela. Abantu abaningi indaba ezitha bazithola sebengena bephuma kubelaphi bendabuko sebefuna ukokwelashwa. Kanti kuhle ukuvikela. Ukube kade bezivikele angaba abantu abangeni bephuma sebefuna impilo ngoba ukwelashwa kwesinye isikhathi kuyinto enzima kakhulu ngoba umonakalo usuke usudalekile mkhulu. Khona ukwelapha kunzima into enkulu. Kufana nokuthi umuntu efike kuwena ethi nginenkinga yomhlume. Mayifike ethi unenkinga yomhlume umnike ibhodlela mhlawumbe elilodwa lo uyamthetha aliphana libhodlela usawondlalela lesifo. So mhlawumbe umuntu usegule for 15 years. Kodwa nama secabanga kuzokulashwa ibhodlela elilodwa. Nayo inkinga yabo. Ayikho ngeke ukuthi nje uqala ukuthatha imbiza yomhlume ulashwe ibhodlela elilodwa mase uyahamba uyothi imbiza kaZulu imbiza kaMaphica ayisebenzi. Yabo. Ekubeni unomhlume for 15 years. Masicatha ngokuthatha nje ibhodlela elilodwa kakodwa usuzoba right. Ngithi umuntu akeze elithatha ibhodlela sengize ngenza eyamaphakethe ukuthi umuntu eyiphekele yena ukuthi izokwazi ukubaningi ukuthi umuntu ekwazi eyithathe ehambe eyiphekela yena. Yabo. Indaba ezitha namhlanje mfowethu into engifisa sikhulume ngayo indaba ezitha njengoba kade ungizwa ngithi kuhle ukuvikela
kunokwelapha. Namuhla ndaba ezithi angifuni isikhulume ngesifo esithile. Angifuni isikhulume ngokuthi khona imbiza elapha isifo esithile. Kodwa namuhla ndaba ezitha ngifuna ukuza nesiqubulo kubabukeli bempunga yesinto esithi kuhle ukuvikela kunokwelapha. Ngoba abantu abaningi bashayeka nje ingoba izinto abanazo abazivikele. Abantu abaningi bonakalelwe imisamo nje abayivikele. Abantu abaningi balahlekelwa imisebenzi, inhlanhla yabo abayivikele. Kuhle ukuvikela kunokwelapha. Ngifuna ndaba ezitha usitshele ukuthi ikhona yini imbiza kondaba ezitha ezovikela umuntu engizoyiphuza nje kungonakele lutho. Ngingena BP, ngine BP, ngingena shukela, ngingena lutho. Engizoyiphuza nje indaba ezitha ukuthi nje lembiza le imbiza engizoyenza isiphungo sami samihla namalanga. Mangivuka ekseni ngizohamba ngemsebenzini ngiziphuzela imbiza yami. Mangilala ngiziphuzela imbiza yami. Hayi ngoba nginesifo esithile kodwa ngenzele ukuthi ngoba enkathini yanamuhla sesiphila ngokudla okujoviwe, siphila ngokudla okunamakhemikhali. Lembiza ingilekelele ukuthi ngihlale ngiphilile, ingilekelele ekutheni umzimba wami uhlale uhlanzekile ngaso sonke isikhathi. Ngifuna imbiza enjalo ndaba ezitha. Ikhona baba leyo mbiza, ikhona leyo mbiza siyibiza ukuthi uMphilisi. Awu madoda, bavela lembiza le uyayiphuza. Uyiphuza nje ikota yeglass njalo ekseni. Ikota yeglass ekseni, ikota yeglass ntambama. Emva kwe-hour masuphuza amanzi. Lembiza ndaba ezitha ayikhethe ukuthi umuntu uyagula noma hayi ayikhethi noma nje uright umquzi uzayo ngumqimane. Kodwa kubalekile siyambiza uyiphuza. Hayi ngeke mina ndaba ezitha ngiyayiphuza le yambiza. Ngithi ngiphumele obani impela umbukelo ophunga yisi. Ngiyayiphuza ngisiphuzela yona nje mandaba. Ngoba okunye kwenza iya-detox. Kodwa manje ihlupha ngento eyodwa. Iya-detox. Mina ngihlupha ngento eyodwa. Ihlupha ngani ba? Ihlupha ngani? Ihlupha ngento eyodwa ekseni mangivuka. Uvuka njani? Uvuka njani? Nawe nje indaba ke la ikhona. No phela kuze kubonakala ukuthi imbiza iyasebenza na ukuthi lento isisegazini kuwena. Kumele kubonakale ngezenzo zayo. Yabo. Ndaba ezini. Yabo nje kubonakala ukuthi noma cause isikhathi esiningi nje lesedla uma uye ekamereni. Moye ekamereni mhlawumbe sekhona izifo osunazo yabo. Mhlawumbe njengoshukela abantu abanoshukela isikhathi esiningi mabe ekamereni abenzi kahle yabo. Kodwa lembiza ngisiyakusiza ikulekelela ivikele. Kuthi noma kuyezwe kushukela kushaya ubhekisele. Kuthi noma kuyezwe kuyisifo esithile kushayise kusibhekisele yabo. Noma kuzinyongo because na inyongo inawo umthelela lapha ekamereni. Ishaye lembiza ibhekisele. Noma yini ethi yaqhamuka lembiza ngathi ifana nesecurity egazini lakho yabo. Angeni noma yini. Isifo esiqhamukayo songena siqala lapha kuyo. Kunjalo. Masifika sifica kuvimbe sona sivalile sithe yabo. Kungabi lula ukuthi singene. Manje ngamanye amazwi indaba ezitha uyamkhuthaza umbukelo wempunga yesinto ukuthi lembiza ekuthiwa uMphilisi. Kubalekile ukuthi azitholele nje aziphuzele nje ngoba ukuvikela umbukelo wempunga yesinto kuhle kunokwelapha. Kunabantu abaningi uthola ukuthi sebenezifo ababekade bengakwazi ukuthi bazinqande zisaqala. Okhokho bethu nomkhulu bethu babe nezinto ababehlala baziphuzele zokuzivikela egazini. Hayi thina sifuna ukuthi size sisukume ngoba naku sesigula. Njengoba seqhazile undaba ezitho ukuthi ikhona imbiza ibizwa ngumphilisi. Nawe umbukelo wempunga yesintu ngazitholela yona lembiza iyasebenza ngimpunga yesintu. Ngasho impela ukuthi okuningi abazobe kukhuluma belaphi ngiyaziqhelanisa nako. Kodwa lokho angiziqhelanisi nako ngoba nami lembiza ngiyayidla. Ngisho nabantu ndaba ezitha abayigazi lami isibasizile kakhulu lembiza. Lembiza le kuyasiza ugogo wami ebenenkinga yokukhwehlela. Angazi mnyahla kuphelile u15 years enenkinga yokukhwehlela. Kodwa ithema ifika lembiza mhlawumbe wayiphuza inyanga eyodwa la sakhwehlile. Ebethi mayidla isinkwa kumele kuze edle isinkwa kumele ethizana enzu toast mayizodla isinkwa. Kodwa manje useyasidla nje. Yabo useyasidla engashisanga isinkwa. Ngenxa ukuthi uphuze nje lembiza belokho ayiphuza nje naye yabo
ephuze nganaki njalo ekuseni yena ke bengithi akaphuza iglass njalo ekuseni yeah eshaya iglass ekuseni ephuza amanzi siyoze ibone ngakusasa indaba ezitho omunye umuntu uzosizwa sikhuluma kanje bese abe nothando lokuthi njengoba ngizithengele mina ngimdala nginengane ingane mhlawumbe ngabe ivumelekile na ukuthi ngiphuzise nje ingane ivumelekile kuyiphuzisa kakhulukazi lezi ezifundayo because lembiza ngithi ivula nemithambo yegazi yabo konke lana senqondweni iyavula lemithambo yegazi ukuthi igazi likwazi ukuhamba kahle yabo ingane nje mayifunda ukuthi isafunda amabanga aphansi uphuzisa nje ngespoon ingane mayisencane mhlawumbe isafunda eprimary uphuzisa nje ngespoon mhlawumbe emva kwe-hour iphuzisa amanzi ispoon nje kanye ngosuku kuzoba khona umbuzo landaba ezitha kunombuzo enginawo landaba ezitha kungabe mhlambe lembiza ebizwa ngumphilisi bakhona mhlambe abantu ongabakhuthaza kakhulu mhlambe esebenezifo ezithile abaphila nazo egazini okuwukuthi bona kubalekile ukuthi bangageje ekutheni babe nayo yebo lembiza sithe ayikhethi kona wonke umuntu imbiza ekwazi ukuthi umuntu imvikele kodwa akukhona umuntu manje obukele mhlambe onesifo esithile mhlambe lo muntu uphathwa izitho mhlambe uphathwa ama-ulcer mhlambe uphathwa ushukela mhlambe une-BP ungabakhuthaza yini bapha abantu mhlambe iziphi izifo ongathi umuntu umenaso uyamkhuthaza ukuthi ayithole lembiza yabo umuntu one-BP umuntu onoshukela umuntu onama-ulcer umuntu onomhlume umuntu onenkinga yamathambo mhlawumbe amadolo amajoint amathambo ngiyamkhuthaza ethole lembiza le masikuba umuntu onesandulela yini isandulela ngculaza lembiza angisho ukuthi iyayiqeda kodwa iyakusiza kumasosha omzimba yabo umuntu uzothi uma usubala izifo ezingakanti izifo zonke yini izifo zonke lembiza uzifo zonke kodwa kunembiza kunezifo enginegaranti na kanjani iyayishaya ngoba ngisho ukuthi ku-HIV and AIDS anginayo igaranti kodwa kulezo OBP yabo OBP oshukela ama-ulcer imhlume into kanjalo nginegaranti omunye umuntu uzofuna ukwazi ukuthi iyaziqeda yini lezi zifo noma izenza ukuthi zibe kahle nje kwi-level ushukela iyawuqeda lembiza le kodwa ke isuke ingasahambi iyodwa isuke isiyikhombo i-BP iyayiqeda ama-ulcer iyawaqeda ushukela iyawuqeda umhlume uyawuqeda kufike kube yiyo masekuba umakhuculula masekuba khona imbiza kuthiwa umkhululi mhlawumbe indaba ezitha ngesizathu sokuthi lembiza le bekade njengamanje sifuna kakhulu imbiza ezosilekelela sonke isivikele sababukeli bempunga yesintu kube ukuthi imbiza nje siziphuzela yona asibuye mhlambe la sesizongena khona kwizifo ke manje ukuthi isifo esithile mhlambe yini nani umuntu angakwazi ukuthi alekeleleke kuyona ngoba njengoba sila ababukeli bempunga yesintu ngeke sakwazi ukwenza izinto zasemsamo yokhokho bethu ekubeni inyama yethu igula ngeke sakwazi ukuthi simdumise kahle omkhulu inyama yethu igula kubalekile ukuthi la kwempunga yesintu njengoba silethe usizo kwezamasiko siphinde futhi silethe usizo nakwezempilo sibalanda odokotela abafana nabo omageba ondaba ezithe abantu abalazi ikhamba abantu bekunikeza ikhambi bakunika ikhambi lizokusebenzela lembiza esikhuluma ngayo ebizwa ngumphilisi imbiza esebenzayo leyo mbukelo wempunga yesintu baningi futhi abantu abayithenga abayi-odayo emphilandaba abavele labayifakazi indaba yalembiza le njengoba ngisho ngithi angiziqhelelanisi nale nkulumo nanokuthi lembiza le uMphilisi iyasebenza wonke umuntu kubalekile ukuthi azithole lona lembiza ukuze ezokwazi ukuthi ahlale ephilile ngaso sonke isikhathi kuhle ukuvikela kunokwelapha indaba ezitha sesiphetha baba wena mabeyifuna abantu lembiza bakuthola kuphi la utholakala khona mina mabeyifuna ngitholakala eThekwini eDurban Bay House yabo nje uma use 320 uyophumela kuSmith uzobona ibuilding elikhulu lapha elide elibhalwe O3 about 3 should say 33 Anton Lembete Street mawufika nje lapha ucindezela u10 mawufika nje e10 kuse1014 mina 1014 kunomuntu indaba ezitha okegoli useyifuna lembiza le kunomuntu okekapa oyifuna manje lembiza ukeNewcastle Maritzburg Eastern Cape bayithola kanjani labantu ngenhlahla ngomhla ka1 November ngiye eGoli
abasegoli 1 November ngizoza egoli ngicela bengifonele kulezi number engizoyishiya naye funa la ku screen inamba ikhona so ngicela bangifonele abasegoli namaphethelo ngizofika na ngizobe ngiyiphethe lembiza le nokunye kokuningi ngicela bengifonele inamba ithi 076 9488 195 abantu abafona abasegoli abafona abaseNewcastle nabakuphi ngiyakwazi futhi ukubaposela khehla nami ngiyakwazi ukubaposela ngopostnet abafuna ukuze office abeze kodwa bengifisa ukuthi umuntu mayeza engaveletheleke eqale engifonele kuqala eza ukuthi ngikhona yini bayahlola noma befika ngikuzwe phela uthi uyinyanga phela hayi lutho abantu angibahloleli umuntu uyafika nje indaba umuntu uyafika nenkinga yakhe bese wena njengenyanga ubona ukuthi iliphi ikhamba mina ngiphuya khehla kakhulu la ekulapheni hayi ngufakazi ngiphiwa kakhulu la ekulapheni kuthiwa nje iza nesifo indaba ezithi yabona mfowethu akufuni phela amandla omuntu akufuna uwanyathela yabona lembiza le yabona mengaletha umngami la umkhwekazi wami yamvusa phansi ngiyakhumbula ingakho ungasiqhelelanisi mhlawumbe nganinika kabili noma thatha ikhombo mhlawumbe kwaba kangakhi kwaba kabili ikhombo sabe sesibuya sesithatha uMphilisi lembiza leniyinkinga mbukela umpunga yesintu makukhona umuntu nje umbona ukuthi uyagula ublockekile emthambeni umuntu washaya istroke indaba ezinto hayi stroke sizobuya sizokhuluma ngaso istroke sizobuya sizokhuluma ngezifo undaba ezithi akwazi ukuthi alekelele kuzona ukuze uzokwazi ukuthi umthinte bese ukwazi ukuthola usizo imali lembiza ndaba ezithe lembiza lesithola ngo250 sithola ngo250 uyayithola emphelandaba emphelandaba yayipheli ihlezi ikhona because nakuyenze uthola ngikho ngoba nge1 November ngisegoli ngoba ngizobe ngisegoli ngazi izobe ikhona emphelandaba okusho ukuthi ningasithinta ababukeli bempunga yesintu emphelandaba nizoyithola imbiza nimthinte nawo mageba kuzona inombolo lezi zinto enizibona zivela ezakho indaba ezithe ezempunga yesintu uzozithola ekugcineni uma kuwukuthi lembiza nakuyona impunga yesintu uyayifuna i250 rand lembiza uma iposwa i350 uma sihlangene nendleko zokuyithumela ayasiphethe indaba ezithe masibuya indaba ezithe asike sizobuka ke manje izifo undaba ezithe akwazi ukuthi alekelele kuzona abantu ngoba namhlanje besithi ake sikhulume ngento nje ezovuleleka kuona wonke umuntu nakuba ukucacisileko ukuthi kodwa ubakhuthaza kakhulu abanoshukela cause ukuthi lembiza bayithomba ushukela iwona olimaza kakhulu abantu limaza kakhulu ulimaza uzilimaza ngisho amadoda okoma even noma abafana abancane so sebenoshukela kunjalo abafuna ukuphuza lembiza igudi kakhulu ke kushukela igudi kakhulu kushukela so nje kubalekile udama uyiphuzela nje yona nami ngoba ngibona nje ingaka ngiyiphuza hayi mina indaba ezange ngidlale ngawo ngiyiphuza baningi abake abantu bebefika emphelandaba uthothi nami ngishayile ithamba bese ngithi hayi nawe eshaya bamba la bazovela lama bekhona la kuma comment lembiza ibaleke kakhulu bafowethu angifuna ukukhuluma amanga ngamanye amazwi bathi ngesilungu ukuyipromoter nami ngiyipromoter ngamanye amazwi ingakho ngithe indaba ezithi akakasondele sizonikeza abantu impilo ngoba kubalekile ukuthi masifika la sifike nento abantu ezobanikeza impilo mbukelo impunga yesintu ngeke ngakulahlekisa mina uyangazi ngimpunga yesintu ukuthi into ebheke eceleni nento engeyona angizwani nayo lembiza le ikuphethe bafowethu ukuphila zitholele yona i250 muthinta umageba kule nombolo ufike nasemphelandaba uzofike futhi uyithola asibonge kakhulu kasuthathe lo mfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga